أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما صاحبكم بمجنون. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wathi mayeqala evula abantu imiqondo, evula abantu ingqondo, ebonisa abantu ukuthi lento leyo yokuba nabanye onkulunkulu bakhonze onkulunkulu noma bazenzele onkulunkulu abangabadalanga, leyo nto leyo i-wrong, umdala kayifuni, iyaphambana nemvelo, iyaphambana nenhloso umuntu adalelwa yona. Baqala abantu bathi uyahlanya, baqala abantu bathi uyathakatha, baqala abantu bathi wenza imilingo, uyi-magician. Baqala abantu bakhuluma into eziningi ngaye, njengoba namhlanje kukhulunywa into eziningi ngathi thina esitshela abantu iqiniso. Jabulani nithokozeke bafowethu, aqali ngani, aqali ngathi. So Allah uyabaphendula, wama sahibukum bimajnun. Lo mngani wenu lo Muhammad lesithunywa sami lesi esikhuluma nani akahlanye. Allah uyabaphendula, bathi uyahlanya, Allah uthi akahlanye. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasekho. Namhlanje Allah utshela nina ukuthi lento esinitshela yona asihlanye. Subhanallah. Sinitshela amaqiniso njengoba enjalo, njengoba nesithunywa sika Allah sasikhuluma amaqiniso njengoba enjalo. Asihlanye. Sinitshela nje amaqiniso njengoba enjalo kuphela. Kukumuntu ukuthi uyalithatha noma akalithathi. Ilungelo lakhe futhi lelo. Ngoba mawulithatha iqiniso usuvikelekile wena emlilweni wesihogo. Mawungalithathi futhi uye esihogweni futhi uyikhethele, ayikho inkinga. Awuphoqwe umuntu ukuthi uye esihogweni noma uye eparadise, uyawena ngokuthanda kwakho. So Allah uthi lalelani isithunywa sami asihlanye. Lezinto lezi nina eningakhona ukuzibona athi yena uzibonile, akakhuluma manga, akahlanye. Lalela-ke mayeqhubeka, ngivule la surah at-Takwir, surah number 81. Okay? Ngiqale ku verse 22. Verse 23. وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ. Subhanallah. Ngempela wayibona isemkhathini osobala. Umprofeti mayetshela abantu ukuthi ngimbonile uGabriel siqu sakhe in his original form, bathi hawu seyagula lo, ayikho lento, kuyahlanya lo. Right? Lalela-ke umprofeti uthini ngoGabriel? Uthi ngempela ngimbonile ku-original form. Unezimpiko eziwu-600, ezingamakhulu ayisithupha. 300 pairs of wings. Uphiko likaJibrayil olodwa mayengalibeka phezu komhlaba lingavala ukusuka eningizimu kuyofika enyakatho. Lingawuvala wonke umhlaba, uphiko lakhe olodwa. Ingakho-ke bethi uyahlanya. According to bona babona ngendlela umhlaba kubo umkhulu ngakhona. So njengoba ubona-ke mfowethu umhlaba umkhulu ngakhona, cabanga ukuthi uGabriel ingilozi engakanani mayengakhona ukuvala umhlaba ngophiko lwakhe olodwa phezu kwempiko eziwu-600. Kodwa yona leyo ngilosi leyo ayinalo ilungelo lokukhonzwa kangakanani sekukhonzwa abantu abalinde ukufa, abayodliwa inhlabathi, bayodliwa yizibungu, abayodliwa intuthwane njengami nawe. Subhanallah. Allah ngathi angasivula amehlo. Lalela. uGabriel unamandla amakhulu kangangokuthi akukho mikhosi yosathane engasedlula lesithunywa esinamandla. Ngendlela uGabriel anamandla ngakhona, wonke amadimoni, ayikho imikhosi yamadimoni ngalamandla anawo engedlula amandla kaGabriel. Subhanallah. uGabriel uyahlonishwa ezulwini izingelosi. Subhanallah. Lesi isiphiwo sezingelosi
eziyizithunywa, kepha emva kwalokhu kuza iziphiwo zomprofethi oyisithunywa. Subhanallah. 24. Wama huwa ala al-ghaibi bidanin. Subhanallah. Futhi akancishani ngalokho okungabonwa. Subhanallah. Ninhlanhlatha nisuka endleleni eqondile nibe niphikana neqiniso. Umprofethi ke akanalutho akufihlayo. Kuyo yonke imibiko yakhe akafihli lutho. Okubonwayo nokungabonwa uAllah athe akusho uyakusho. Subhanallah. Ngoba uyini? Uyisithunywa sika Allah esineqiniso. Ayikho into anifihlela yona. Allahu Akbar. Akancisani ngalutho eyintweni nini ningayiboni, uyanitshela. Subhanallah. Wama huwa biqawli shaytanir rajim. Noma ukuthi kungabe yiliphi izwi lika Sathane oqalekisiweyo, unitshela nangamazwi aphuma kuSathane. Uyanitshela ngawo ukuthi yabona mase kwenza so, wazi ukuthi uSathane usekuhlebelile. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. uSathane uyanyenyeza, uyahleba enhlizweni noma endlebeni noma emqondweni yabantu, ungumnyenyezi. Umprofethi uyakutshela lokho, akakufihleli. Subhanallah. Here comes a big question. Fa ayna tadhhabun? Uyapi? Umdali uyakubuza ke ma. Uyapi? Uyapi? Subhanallah. Uyakuphi la uyakho? Njengoba uhamba nje uyapi? Njengoba uphuma endlini nje uphuma uyapi? Subhanallah. Uwo ozazi ukuthi mawuphuma endlini uphuma uyapi? Allahu Akbar. In huwa illa dhikrun lil alamin. Subhanallah. Lokho akusilutho ngaphandle komkhumbuzi emhlabeni. iQuran isithunywa sika Allah akalutho ngaphandle kokuthi uzokhumbuza abantu amaqiniso ukuthi phumani ebumnyameni nihambe kuphi? Eqinisweni. Kuphi? Emhlabeni. Subhanallah. Liman sha'a minkum ay yastaqim. Kunoma ngubani othanda ukuhamba ngokuqonda. Lona umlayezo obheke kunoma ngubani othanda ukuhamba ngani? Ngokuqonda. Uyazikhethela ke mfowethu, uyazikhethela ke dadewethu. Wama tashaun. Subhanallah. Futhi anizukukuthanda ngaphandle illa ayyasha Allahu, ngaphandle kokuba uAllah Rabbul Alamin. Angeke nize niyithande indlela eqondile ngaphandle kokuthi nigadwe uAllah. uAllah uyakulinda wena uzikhethele bese uAllah uyakuguide, bese uAllah uyakhola, bese uAllah uyakubonisa indlela. Otherwise angeke uzuyithande wena ukuzenzela indlela eqondile ngaphandle kokuthi wenze njani? uAllah akubonise indlela. Kangangokuthi ngeke futhi uyithande indlela yobumnyama unless uSathane akuhlebele ukuthi yenza izenzo zobumnyama, bese uyayithanda ke. Mase uyithandile wayikhetha, uAllah uyakuvulela ukuthi indlela yakho ikhethile, hamba kuyo, uzikhethele wena. Sengathi umdala angasivula amehlo, asivule ingqondo, sazi ukuthi masiphuma endlini siphuma siyapi. Ungaphumi nje umbandaza nje unhlanhlatha ungazazi ukuthi uyapi, uphuma ukuthi ubhekile. Njengabaningi abakwenzayo kuleli zwe leli, nani niyababona. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.